Yabona labantu abanezinto ezibahamba einqini. Kuphi wena mntagogo thina bathole. Lana abona unelumbu nje kahle. Sithi abakushaya ngomeqo, bekushaya ngestroke. Kodwa ukhumbule nanoma ngiyakukhuriyela la. Angikhona ukuthi ngiphathise iliquid kanje. Ngikunikeza umuthi uyiphekele wena. Wabantu bayayithanda kakhulu lendulo kodwa ngiyaqala nje uyiveza kwezokuxhumana njengamanje. Ngeke ngayiveza last year. Ibuyile ke nalembiza le. Ayiphuzwa uyaqatha straight. La. Mawunenkinga nje, hayi. Yabona nje nawe ubhululo wakho. Nawe unelumbu nje uthi hayi cha kuyashisa. Kunento egijima esinyeni, kunento ledlalayo. Hayi. Lento icleaner lenduku lena. Icleaner uzuthole nengane nangabe ungayitholi ngane. Namandla umvusankunzi kube nabantu abathi imishini ayisebenzi usukela nje kuthiwa ishukela iyasebenza kodwa ke le anikwazi ukuthi ngokunikeza yona yodwa nawo nenkinga lenjalo. Mase kuthiwa ugqirha wathi ayishukela sefuna ngikunikeze nenye lephuzwayo nento lozoyikhotha. Hayi kuyaphila. Niyeke mina ke nje bangiphuza le ukuthi vele ngumqaba ngitrending right. 0727447804 phansi Eastern Cape. Now ufuna sikhuriyele. Ngosapho uzoyithola. Kodwa nje ulungise imali. Fona njengamanje unomeqo uzali unelungu lelikhona lento izokusiza. Nayingaka nje. Ekusize ngaka. Cabanga ngena sekuthiwa sengiphosele nje umuthi wayiphekela. Hayi. Bayivale le video.